Akuvami umusa, akuvami ibusiso. Lo pastor lo uyachaza amaphupho. Inamba yami isizwe sami lisizwe umuntu oyimember ichild kuphela. Kusona ila ku5. Kubeke ngamabe abantu abamfunelayo ama-member kuphela. Uma ngiyona phela i-member at least mawufona iba umuntu olandela i-channel owabuka yama-video yabona. Bese uyamfonela at least yabona. Para ukwazi ukuthi awuyona i-member, you just touch inamba yami uyisave lokumfonela yabona. Awunikeli, awubuka ama-video, awenzi lutho nje. Wena ufuna ukusizakala nje yabo. So ngiyacela ukuthi inamba isizwe umuntu oyimember i-channel kuphela. Kunombukeli la ukuze ukuthi uphupha uphethe igeja. Igeja it's a who, not a who. As who, it's a who. I don't know what I say who. Igeja yokuhlakula. So number 1, kwabanye uma uphupha igeja kuyaba uPaul uhle nje uma uliphethe lokho ososho ngenzeka kumele ube umlimi ungene kwezolimo futhi ke uphile ngako ukulima ilapho uzochuma khona uphumelele khona. uGenesis 2:15 uJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yase-Eden ukuba ke ayilime ayigcike. Number 2, ngokujwayelekile uma ungenza uphupha igeja kuba uPaul nje oluhluma oluphethe lokho kusho ukuthi kungakhomba inhlanhla nokuthi ngenzeka uzokwazi ukufeza izifiso zakho uphinde uphumelele noma ke ube nenqubekela phambili. NgokukaLuka 9:62 ngolo Jesu wathi kuye akakho othi esebeke isandla sakhe egejeni abuke emuva ofanele umbuso kaNkulunkulu. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha igeja singahlala nje ngoPaul uhluma oluphethe. Lokho kusho ukuthi ngenzeka umuntu ozokwazi ukunqanda isifo okanye unqoba ihibe izithiyo uphinde uphile isikhathi eside. Samuel wokuqala chapter 13:20 wonke uIsrayeli wehlela kumaFilisti kwabe lowo nalowo ukuba ke athathe ikhuba lakhe negeja lakhe nembazo yakhe nesira lakhe liloliwe. 4, ngokwesintu uma ngenzeka uphuphe igeja kuwuPaul uhluma oluphethe lokusho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi kumele usukume ulungise umsamo noma ke ungenzeka ulungise igceke noma ikhaya ngoba ke sekukhona ukungcola okukhona lapho ngaphakathi kufanele engathi ungasukuma ukulungise noma ke engabe ke uyawuhlambulula lo umsamo noma uhlambulula lo khaya noma ke lo gceke noma ke kunenkinga emsamo ifuna ukulungiswa kunenkinga ekhaya ifuna ukulungiswa. Number 5, yenzeka kuma uphupha igeja kuba uPaul ngaba nokumoya oluphethe kodwa bese liyawa ngoba lokusho ke ibhadi lokulahlekelwa nokwehluleka ukufeza izifiso noma ke inhlelo zakho. Esibheka la uphupha uphethe igeja